Nginibingelele babukele emakhaya obingelelayo uyena uLuyanda umfoka amazibuko abamazi kangcono ngelika Jiki lapha ku-Eduze podcast, you know what it is. Bafowethu engena manje ezika Skwili Mhlongo, iciko lalapha endaweni yaseBhamshela eladuma kakhulu ngengoma ethi sawubona sitha sami. Bafowethu uSgwili ube live lapha ku TikTok namuhla egonyuluka echitha amagula. Ngiyamqala umuntu othukuthela nje ebeka izici kumasipala wangakubo ekuthiwa indwedwe municipality. Bafowethu ngoba sazi kunomcimbi kusasa lapha endwedwe eNtsuze Sport Ground. uSgwili akatholanga ukubizwa, kodwa ke yena uyayibika izathu zakhe zokuthi yini bengambizanga noma ucabangani ngomasipala wangakubo. Bafowethu anizwele nakho okubeka uSgwili. Ngibingelele sinamukele ekhaya kusihla kulwesini anganoma ngizwakala kahle la ukuthi bekhala ngomsini bathi ngihlale nami kusondele eduze injani umusic useceleni umusic bafowethu ukamakhelwane manje angikhona ukumlawula halo mangizozwakala yini noma sosozwa baphela ngento nakho ayike asiphuthumeni khulu kushesha bafowethu sengifikile igama ngalo ngipasama okay usibulo okay bafowethu ngizosheshisa ngenxa yesikhathi. Igama nguSgwili Sibongo kaMhlongo, phuma lapha eBhamshela bafowethu, ngaphansi kwamasipala indwedwe ku-Ward 6 yabo. Sengisitaka manje sengisitaka ngiphuma lapha bafowethu, ngiphuma lapha kumasipala wasendwedwe ku-Ward 6. Ngize njengomculi-ke namhlanje, ngijwayele ukungena la ku-live njengomculi, ingakho ubona nezinto zithe ukushintsha. Ngiphinde ngithi izaza, ngakho ubona izinto zithe ukushintsha kancane, ngiye ngithi izaza bese ngibuya futhi, yabo. Bafowethu ngizodlulisa okukhulu ngenami kwami ngendlela umasipala osebenza ngayo lapha ngakithi maqondana nokuhlela imicimbi bafowethu. Ngithi angizonibikela ngoba iy'ngcingo ingenile ukuthiwa uSgwili emcimbini othize uyezana, emcimbini othize uyezana. Ngicabanga ukuthi bengingaphosisi lo mcimbi kulo nyaka, umcimbi wesibili othanda ukunginika inkinga. Abantu bangifaka ipressure, abanye bakhuluma konke abafisa ukukhuluma bafowethu. Sinenkinga abuholi be-ANC lobo obuhola lapha ngakithi, kusuka phezulu kwimeneja kamasipala kuza kwimeya namasekela abo bonke, bese kuba icashalala zabo lokhu njani le cashalala zabo kwelezi abayilawulayo laphana bafowethu. Sinenkinga indlela abasebenza ngayo laphana, iyangicindezela kakhulu. Ngicela ukuyikhulumela njengoSgwili, indlela abasebenza ngayo lapha endwedwe umasipala, amathimba awo lawe ANC, ngoba umasipala wangakithi urulwa yi-ANC. Yiwo ngicindezelayo bafowethu mayaqondana nezinto zemicimbi. Ngikhuluma nje kunomcimbi ongakithi kusasa enkosini yangakithi. Kulandwa abaculi koNkandla, kwalanda abaculi oMtuba, kwalanda abaculi olu-Uva. Asikho and abantu bayafona bangibuza lezo indaba
indaba lo mcimbi bafowethu bayafona abantu bangibuza indaba lo mcimbi. Indaba futhi nomasipala izikhulu zamasipala ze-ANC lapha eNdwedwe zinokubuye zenze ngathi imali yemicimbi le iqhamuka konina babo. Ngiyacela futhi manje babona nibajeti le mali yemicimbi le akuyona imali yonyoko le mali yemicimbi le eyenza umcimbi lapha ngakithi akuyona imali yonyoko le imali yethu njengamaciko yekani ukuthatha imali abaculi baseNdwedwe nihambe nifuna ukubukwa ngayo irekhodi yini bafowethu lento ngoba ngifuna isabalale all over izikhulu zaseNdwedwe lezi ANC usho mina uSigwilike bafowethu ngisho ngisopa ngifake nezaza ithi zaza ngiphinde ngithi base ngitshela kahle yabona ngisho ngisopa bafowethu umcimbi lapha eBhamshela bafensuze umfazi ngakithi nje wazi insuze ukuthi ensuze akuthi ngiyanqela ukumenshina amagama abaculi mangithi ungalanda ubani uye kubani mina ngimubi bafowethu kubaculi abadumile ngimubi mina kubaculi abadumile ezimuntu onomona ngoba igama lihamba kubona lithi uSigwili uyacomplaina ukuthi siqasheni ubalo invite abalo ya usegroundini mfowethu umcimbi usegroundini mfowethu kulandwa abaculi konkandla bafowethu kulandwa abaculi all over abaculi uSigwili kuthiwa bekumele eze kuma audition ukuze akwazi ukudlala kulo mcimbi yabona kwalanda abaculi all over and bafowethu lento enziwa umasipala yizikhulu ze-ANC eziphethe umasipala wangasekhaya is a bullshit leyo nto leyo yabona is a bullshit leyo nto leyo mina ngisho nje ngokukhulu ungananazi ngisho ngokukhulu ungasabi and la ngiyobabona khona ngiyophinda ngibatshele kanje yabona ngiyophinda ngibatshele mfowethu ipost abantu bazoyibona bayibonile abayi into zabo kayijwayeleke ukuhamba kakhulu mhlawumbe koze kube ngcono mayigcine mhlawumbe ipost omthandini yokwazi ukuthi ivele la yovela khona yabona kodwa nje izinto abazenzayo okwesibili okunye bafowethu hayi okwesibili kuningi esengikubalile okunye umasipala waseNdwedwe awakhokhela ama-artist aseNdwedwe umasipala waseNdwedwe muhle izikhulu ze-ANC lezi eziphethe umasipala lapha eNdwedwe zinhle kubantu bokuhamba bantu bendawo akho ngisho umuntu oyedwa happy ngisho umculo ngavela athi uhappy kumina lo kunina lo mculo usukenza for ukuthi engazondwa eNdwedwe mekwalwela ilungelo lakho uyazondwa uvalele ungaphinde uqashwe utshele kuthiwe ngeke uphinde uqashwe ngoba usuyayazi impilo yokuba yi-artist yabona ngikhuluma nanje last year kwaba nenkinga kunalo mcimbi ofana nalozo bukhona kusasa abaculi bengasaholela abaye baholela o2000 into eyaziwayo le mase kumele kuholelwa abaculi inkinga abaculi bazodlala nje kusasa kodwa mase kumele bahole vele bazoholela o2000 nabo labo 2000 bofika ngoFebruary kwabanye yabona ngiyafisa abafowethu ukuthi ubuholi beANC ophezulu ngoba iANC singayigxeka nje ayimbi yonke ifa la kumasipala wangakithi ifili ANC and makunama audit angakhona ukuthi ikuyo audit ukuthi imali yama event isebenza kanjani lapha eNdwedwe ngiyafisa ke vele makunama audit engakavele ayo audit ukuthi imali yemicimbi isebenza kanjani ngoba ayiki kuma artist aseNdwedwe iya kuma artist angaphandle kodwa engineshow ukuthi makusokwenza iproposal kuthiwa kuzo upliftwa ama artist aseNdwedwe lawa ajike esale lambile engenalutho kukhukhumale ama artist okuhamba kube yiwa akwazi ukuthenga imoto ngemali yalapha eNdwedwe kodwa egcineni bese kumele kuvotwe abantu abavotayo obani ithina esabahlali baseNdwedwe abazali abavotayo abobani abethu thina sabahlali baseNdwedwe ihlobo ezivotayo ezethu abalandeli abavotayo abethu sinabalandeli thina lapha ngakithi nje mina lo mcimbi ungakithi nje ingaba abantu abathanda mina abazobe belapha yabona ingaba abantu abazobe belapha sinenkinga bafuthe sibhekene naye sicela umhlaba wonke jikelele
ekofinyelela khona le video ukungenelele lolu daba imini uSigwili wakamhlongo lapha kwa6 ngasesikoleni esimuye noma asemkhambini ngagcwenza isigodi ezathi kwakunkosi kagcwenza sinenkingi ANC endwedwe isiphethe irafu ANC yasendwedwe isiphethe irafu isiphethe ngathi imali yomkhandle ngathi inyiwa onina anyiwa onina imali yomkhandle nina yabona anyiwa onyoka imali yomkhandlu lenzi eyenza imicimbi yes ngikulive thandeka lo ngizala ya ngikulive thandeka lapha yabona ngikulive yabona imali ANC ayinyiwa onyoko nina nifuna ukuhamba nikokomala nibuka ngemali yomkhandlu lapha kusuka phezulu mina ngisho nonke mina onenkinga angithinte bafowethu ilocation anginandaba nokuyisenda mina anginandaba nje as long ngizolunga ngoba ngifisa ukuthi kushaya iminyaka ezayo abaculi abawophinde bacule ngakithi bafike seku right bengafici le nonsense elapha nina anikwazi uku-uplift abantu ANC yasendwedwe anikwazi ukusiza abaculi niyabaxhaphaza even nalabo nithi nibabizile bayazi deep down nizobaxhaphaza ngakithi akekho umculi oba rich ngomculo ngenxa yokuthi nina nizintsha nina baholi be-ANC nizintsha anifuni ukubona umuntu wasendaweni ephumelela nizintsha uma ngabe sephumelela nishaye ngathi niyamthanda kanti nizomxhaphaza abaculi babhizi bashaya amamiliyoni nishaye ngathi niyabathanda ukuba beshaya amamiliyoni views la nizobaholela malini njengoba beshaya amamiliyoni views nizobaholela 5,000 yazi ukuthi imiliyoni uyiholela malini umculo oshaya imiliyoni yazi uthola malini sicela nje indaba ye-ANC lapha nendwedwe ngiyafisa ikakhulukazi lapha ewadini yami nje lapha kwa6 ngiyafisa mina ukwenza isibonelo ngelokhu njani ngoba ngisho umuntu right meke wangena kwi-ANC ufika ashintshe ngisho ngabe kuthiwa wangena ezosiza abantu kodwa meke angena kwi-ANC lapha endwedwe ufika ashintshe sabeke iward committee lapha nje isiza abantu izolwa yathi mayifika ngoba yangena ngaphansi kwe-ANC yafika kumasipala ophethwe i-ANC wafika unizobona kusasa hambani nye kulomcimbi lapha ensuze niyoyibona i-ANC yasendwedwe uthi iphila empilweni ifuna ukubukwa kuzobe kubukwa yona labaculi ababizwe basendwedwe kusasa ibona bazobe ikhulu zakhona seyidakiwe ikhulu zakhona unganoma isuke idakwe insanga ezinye ngazi ezinye isuke idakwe yini yabona seyidakiwe lento isuke idakwe yiyona laphana izona ezobe seyidansa laphana ke nabaculi bazo ngoba phela zona imali yasendwedwe yama artist asendwedwe ziyisebenzisa ukuthi izofe izinhloso zayo ezobukwa uyabona ngoba wanoma zabapheqa labafana ehamba ebabiza laphana engabona abasendwedwe bezodla imali yethu ngoba imali yethu leya sama artist asendwedwe imali yethu leyana ngeke ukufihle mina ngeke nginiyeke mina mangisaphila yabona ngoba imali akuyona wenyoko le mali enihamba nizenze obasi ngayo lazintsha yabona akuyona wenyoko le mali nonke mina kusuka phezulu imanager imeya amakhansela khona konke ngoba namaxoki nonke lapha nizintsha nonke yabona nizintsha nonke yabona lapha nizintsha nonke yabona le mali le niyenza ngathi imali yonyoko le mali akuyona yonyoko le mali akuyona yonyoko kusiza ama-artist asendwedwe niyithatha niyofenda ngayo lawa nihamba nifenda khona la yabona ngithatha imali yama-artist kusuka kwindwedwe maskandi kuza kwindwedwe music festival leyo zoyimali isuke iphume ukuthi izosiza ama-artist asendwedwe hhayi ukuthi nihambe nobukwa nihambe nofuna ukuphansa abafana kwabezinye indawo nifuna ukubampansa ngemali yasendwedwe la yabona meya sakubeka kahle ngiyakhumbula inauguration yakho meya laphana ensuze ngangikhona futhi imali yakhona ngikhokhelwanga meya lapho kwakuyimini umculo emenye ukuthi uzoperforma imali yakhona ngikhokhelwanga lapho yabona yalo inauguration leyo 2021 leyo yabona wathembisa ukuthi uma ungena wena uzongena ushintshe meya lapho mfeka lapho Sam
wathembisa uma ungena nje kuningi uzwe ikona shintsho awukhuluma ngalo lo ilona shintsho awukhuluma ngalo lapho mfeka ukuthi wena uma ungena kuningi okuzoshintsha kubaculi soba right sabaculi wakhuluma kahle kabi useyikhansela uyabona wakhuluma kahle kabi useyikhansela iyona into eniyenzayo le amakhansela ashintshile amakhansela abantu esingabazi ngisawube nginichazele enye into ukuthi yini engibangayo mina nomasipala ukuze kufike leli gig kufika kulona iqiniso abamfuna umuntu omeqinisweni nowazi into yakhe ukuthi ithini mina ngiyayazi into yami mina ngusibuyile nje ngiyazethemba ngakho konke futhi yabona so siyacela bafundisi le video ngisazophinde ngiwenze namanye ngifisa ihambe ifinyelele pholi ophezulu beANC buzobona ubuholi basendwethu busebenza kanjani cindezela ama-artist enithi niwabizile nenze nonsense ngoba niwacindezela lama-artist lama-artist masengenza ucwaningo kusasa wonke azodlaliswa eli senijaha ukuzoqabula iy'thandazini ezikuyizona eniyiqashile lapha ngiyabuya ngolokhu njalo ngiyabuya maduze ngifuna ukuxoxa nabantu la maduze siyidiscusse lento nina lapho ikhulu zasendwethu ze-ANC nina zintsha lapho ngithi mina ngiyonithinta la nonke lami yabona lapho le mali akuyona wenyoko le mali enifuna ukuhamba nikotshwa ngathi noma nifuna ukuncela umthondo ukuze nikhiphe imali ninika abaculi basendwethu imali niye ukuhamba nifuna uzenza ngcono la bani bokuhamba ngcono nikhishwe ingomeni ingcono ukuthi bani wensizwa wenzani insizwa zokunuka insizwa bendawo nihlaba maninjalo nonke lapha endwetwe nina be-ANC ngoba ngisho umuntu ongena amaqembu amanye laphona ayazama ukuphushwa meka angena lapha kunina senyawathatha niwafukamele niwathi ngoba niyazi ukuthi abantu bangena basokole niyathanda ukubukisa umuntu ohluphekile nina nifuna ukum-overpower nimcontrole nimenze intando yini yabona ngiyabuya